everyone, welcome to this Cozy Corner where creativity meets the conversations. I'm your host Z and you are welcome. Oh well, before we dive into the conversations, guys, press that red button, support us. Follow us, share, like you do anything okona into bana izathanda ukusikhulisa manje sifuna usikhula and it. Oh wow. Well, today ngihleli lady. Oh, okay. I'm speechless, but ngihleli no Sisiphumzile Kubheka all the way. All the way. Siswami njani? Yo, sanibonani Z and everyone, ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ayiwanda. Well guys, niyazi ukuthi ungathola ukuthi uhleke into besiqoqe like sisafikile we've been laughing. I mean like so I'm sure usahleka into beke ikhulumile ke uyaskidana. Okay. Oh yeah, no, sanibonani futhi ngiyajabula ukuthola isimemo. Yo, thank you so much for inviting me. Bengazi ukuthi ngibaluleke kangaka. Oh, kanjani kalosana ungayazi? Kanjani? Yeah, thank you for the invite, guys. Thank you so much. Thank you for honoring the invite. We appreciate kakhulu. More than ubasisithi kakhulu, but Yeah. more than this. I know. Okay, siswami siyakwazi like masingena masithi ngomsibheke iTV nje siyakubona like you are all over. Can you tell us ukuthi usisiphumzile ubani wakuphi then? Okay. Igama nguPhumzile wakabheka. But i-handle yami ku Facebook it's Phumzile Kubheka kaSithole. So now people understand. There are people that will question me ngesibongo ngetagul barrel surname. Both surnames are my father's. Zutu is Baba. So in other words, SC1 is Saga Mama Gababa and the other one is Saga Baba Gaba. You understand? So and I'm using Mama no Baba that. So I'm using Kubheka kaSithole because my dad wakhuliswa kabo mama akhe. Wakhula ngesibongo sakabo mama. So hence uPhumzile Kubheka kaSithole. You understand? Done. So Phumzile Kubheka kaSithole uzalwe Soweto. Esinawane. There was a place kwakune clinic esinawane. Esinawane sasekhona, but mina ngavelela esinawane clinic not eBarakwana Hospital. Esinawane clinic. Yes. That's where I was born. Ngakhulele eDlamini ke and then ngizalwa umama nobaba. Umama uzalwa kaNyembe and then ubaba uzalwa kaSithole as I've just mentioned now. Yeah. Ngo number 3 ekhaya. It's no number 1, 2, 3, 4. Number 4. Hey. Yes. Number 4 because we were 6. Okay. So manje sele si4. Meaning right. I lost 2 sisters, so I'm the only girl osele ekhaya phakathi kwabafana bayitayi. Okay. Yes. Oh, uyabonakala ukuthi khule nabafana, that's why. Nix kanjani. No. Sikhule ngokuhlukahlukana. Mina ngikhule with my late sister engizemva kwakhe. And then laba bayi2 bakhulele kabo baba KZN and then le 2 yakhula no mama. You understand? So omunye ukhulelele omunye wakhulela le omunye wakhulela. But at the end of the day we are siblings. And i2 beyihlala kabo baba KZN Lady Smith and then i2 ihlala no mama eOrlando West kusekhaya lapho eOrlando West. Emzimhlophe. And then i2 me and my late sister besihlala no auntie kamama. Oh. Yes. Okay. I thought ni khule nonke. So sorry. Wasuka ke ukhulele KZN ne? No. Ukhulela Ndlela eDlamini. Oh, right. Ukhulela nje la eSoweto. Okay. Ana yaseKasi le. Yayizwa manje. Kasi dog. Ke. Yeah. All right, ke sana sami. Then isigulo ngithanda ukuthi isigulo ke mina isigulo lesi se-acting uzohlangana naso uqale nini ke manje ubu? Hey. Isigulo ne angazi ukuthi how much do we believe ekutheni kuthiwe ukushona komuntu ukuvela angazi ukuthi ngayibeka kanjani
ukushona komuntu kunezinto ezenzakalayo empilweni. Like if you wanted to see ukuthi umunye umuntu onjani, unokubona nangabe kushone somebody else ukuthi oh okay, this is the character. Oh yes. Oh uso kanti vele umthetho wakhe abantu sometimes in end up ningasakhulumisani, sometimes in end up nikhulumisani. You understand? So ukushona kwakasisi wami omncane uzemva kwami, that was 2001. Yes. That's how the career was discovered. Lesikulo thetha ngaso. Okay. But I grew up like this. So in other words, I'm just gonna take you back a little bit. Abantu engikhula nabo nabangibona la ngikhona manje, they normally say Asimangala, you were like this from usakhula sisakhula sonke. Yes. So now it was a calling that was hidden somewhere. And until kuba khona umuntu oye wayidiscovera, wayikhipha. Okay. You understand? Yes. Wayikhipha kimi. This is yangilidela la engikhona khona manje. Because umuntu owangithola bekangeke angithole if my younger sister did not pass away. I think it makes sense. Yeah. Okay. You understand? Yes, yeah, because I was discovered after passing away of my younger sister. I think I was 26 round about that time. Because I was 25 years, 2001. Okay. So that's when I was discovered. And kushut lenyanga young because it was much. Oh. Yeah, my younger sister passed away in 28th of February. She was buried in 10 March. And then I mean she has a sin to Sinjan. Then Beskuba about 10 days in Kambulugo. Yes, and then after we are allowed to go, and you can go anywhere you want because yes. So I had to attend another funeral. That's where I was discovered. Azange ngaya esikoleni angizange ngaya kuphi, I was discovered there. Ngicula nje ebhasini siya kwi-funeral. Oh man. Yes. And abangidiscoverile, most unfortunately they are late, both of them. And may their souls rest in peace. Oh. It was Duma Duncan Mnembe and Unomazisi Molose. Oyedlala umama kaSimomoza. Uduma wayedlala uMalumpise. Okay. Those are the people that had the voice and asked ukuthi uyathanda na uku-actor. It was something. Wait, they heard the voice, yeah, and then bakhuluma ngoku-actor. Mama, I'm sure you were doing something. It was not only the voice, I'm sure the actions. Lutho, I was just standing past ligcwele funeral. Yeah. Angiba notice no angiba I did not even see them. Not sebhasini sisangcwaba thina sikhula. We would sing. Hayi lento yamanje siyaxoxa ebhasini phela sixoxa indaba zethu eziningi. Now nasemabhasini besicula yeah until ufike graveyard. Yes. So I think that pitch enganginayo at the time. Yeah, drew attention. And then I was discovered like that, honestly. Wow. Uyabona, I think iyakuleyanto leyo ukuthi into mayikhona kuwe iyavela ngendlela zonke. I mean like ukuvela kwe-acting career ucula, we understand? Yes, it's true because kunosisi osikhulisayo while we were growing up with my friends. Bekathanda ukuthi uyaphithizela sisi awuhlali one place. Ula. You understand? And now as ngisho ukuthi abantu engikhula nabo batshela kahle ukuthi asithuki thina lapha. She was like this. So that's why ngithi I don't know whether abantu ba aware ukuthi kune talent bese kuba ne calling. Yeah, understand? Yes. Kune talent bese kuba ne calling. Because I remember after my matric, it was 1992. Uhlele ekhaya musawenzi next. Then my mom sebenza ama-factory. Sasambe semsebenzini ukuhlala ekhaya. Ngasebenza iviki kuphela lapha. 1 week only. Ngezwe umlungu nje ukuthi uya-irritate. Yangibilisa. Ngabila kashiya phansi ngathi manga. Angifuneki nami. La angideserve ukuba la. Wathi umama ngathi hey. Manje kare ngishaphi lapha ena kamaphela ngahlala. Then bheka ke iminyaka iyahamba, then I was discovered. All right, the time beku discover
like beyikhona kuwe into enokuthi like mawubhekile maybe i-TV or uyazi man, Brooke Logan, you see mos yabona uyabathanda uyabathanda. Ithi after my matric mina nomngane wami because besifuna into yokwenza sahamba sayenza fashion designing. Okay. Sahamba sayenza fashion design stress. Sahamba sayofunda, it was 90 seyihambile iminyaka sihlele ekhaya mos, and we went there 96 97. Yes, 96 97 sayenza fashion designing. Isikhathi sihamba uqhuba isikhathi man, mara into zase-TV siyazikhuluma kusukuthi into angazi growing up ubana ukuthi ngathi ngingaba usibani bani ngathi ngaba usibani bani yabo uyakhalela mara kwenzeka kuzoyenzoka kuphi miracle yakuplan but ke miracle yangifikela mina then thobe siloko siyibheka uyibhekela kude ithena seyisondela ngayibona ukuthi okay uNkulunkulu kunikeza into efuna kuye ngesikhathi sakhe. Yes. Ayi ngesikhathi sakho. Yes. I don't even know how to cut a pattern. Don't worry. Mhlawumbe full 2 years mina eFelt Technical College ngenza fashion design. Pattern khatha kanjani? Into engakwenzela yona ngahlala emshinini ngithunge because ngiyazi ukuthi sinyathela imshini sihambisa la. Khatha ipattern. Ngihlalile ayi ngisho esikoleni sifunda izinto eziningi besithunga amabhijama besithunga isudu besithunga angikwazi. Angeke ngikwenzele mina lezo zinto lezo. Uze umuntu athi hayi man ukhatha ka so uthi angikhohlwa. Usho ukuthi ngangimosha imali yabazali. Angeke ngibatshele futhi. Angeke ngibatshele ukuthi umosha imali. Uzothini because honestly speaking I went there. Ngahlala ngafunda mina fashion designing 2 full years. 96 97 because umntana ngimthole 98. 96 97 I was doing fashion designing. Kodwa ngeke so lewa kusho ukuthi kwakufanele kube khona into engidistractayo into engikhona isikhathi because thina sikhule ngenye indlela man. Sikhule kanzima mara kamnandi. Yeah, ne. Sikhule kanzima mara kamnandi. That's why sometimes I clap for myself ukuthi whatever treatment I got growing up, it made me who I am today. Yes. Thina besishaywe nje uma nomfana lapha esitradeni zobanjwa. Awushaye umama wakho, ushaya umuntu okuhamba wasesitradeni. Umama wakho bazokutshela ukuthi bayomtshela nyawufika endlini uyaphinda. So that's how we grew up. Wesike njoba ngikhuliswe ugogo. Ayo. Sure. Ya gogo. Ugogo wami, I remember saying, I think wayetshela mama Mazila lethi grocery silethele ukudla and stuff nempahla. Athi iphunzi uya baba. Uyambona lo uzomitha. Uqinile lo muntu. You understand? Now uyabona ukuthi ngikhula nayo this thing. Ukuthi yeah. I think ngikhula ngokuba free elifini. Ngikhule ngi-free. That's why I normally say ebantwini abaclose nami ukuthi ngicela ungafuni ukubona iside lami ongalazi. Ngicela ukuba yilento engiyiyo because you'll say ngikhohlakele. The thing ngikunikeza the other side that I don't want everyone to see. Asipedeni bafethu. Yes. I'm a Virgo, so ngiyakhona ukukushata. Give me your first lady. I'm sorry, I'm not proud of that. But you die, sihleleka so ufe. Ngizibona nje sesikungcwaba. Qede nawe. But then you must know ukuthi angeke uphinde ngizosikhuluma. So press enye button ke la. Yeah, can we treat each other with respect? Can we love? My prayer, everyday prayer to God and my ancestors. Ngicela noma bangangiphakamisa kanjani bangibekela abathanda khona bona. Ngicela ungabhekela omunye umuntu phansi. That's my everyday prayer. Abangangidizisa bangibeke phezulu ngihlale next to the moon. But can I remember where I come from? Yes. Next to the sun, ilanga lingangishisi but ngicela ukukhumbula ukuthi ngibuya kuphi. That's why ngizama ngakho konke ukuthi ngirespect umuntu. Oh man, and you do. You do.
So ngicela ukuthi kena usitshele ukuthi igig yakho yokuqala sitshele ngayo nje igig yakho yokuqala ukuthi what happened, how do you feel like okay, excuse me, let's go back a bit ukuthi nabaqeda ukungidiscover bayenza now angithi ngibuze ukuthi ngiyathanda uku-actor mara ujabulile phakathi ukhuluma nabantu bobebheka i-TV phela now remember labo bantu labo okhuluma nabo yes labantu abakhuluma nabo angithi the other one bekadlala umama kaSimomoza yes and then the other one late person ukuhlala kwabafileyo so now ukhuluma now yabona awazi ukuthi uvuma or ungavuma hey mara okay Monday angithi Saturday funeral Monday uyazi indawo so I started eholweni mina acting yami. That's where I learned acting. Angiyanga esikoleni. Never went to school. We would meet the late Darlington Michaels, the late Donnie Mlangeni, baningi abantu engisebenze nabo, the late Gibson Kent, the late, because sifundiswa mina ngifundiswe i-products ka the late Gibson. Both of them bebasebenza naye. So definitely because now so nemali uthi ithi ngizame nami ngeke ngibone ukuthi ngikhuluma abantu kanjani. That's how I learned. So nangifika sorry Emmaus Park Wall isemzini mhlophe. Boom ngihlangana noNani Ntengo. Nani Ntengo is the lead singer ye Platform 1. She's my neighbor. We live down, she lives down the road. Ukusuka ekhaya nje going down there. So she's my neighbor. So I meet her. Remember ukuthi ngiya endaweni engazi khona abantu. Ngazi labantu abayithu abangibizile nakhona ngibajwayelanga yabona. So nangifika okay, I know her. I know. Then lady Unani, yes wena mntaka Vusumuzi babami loyo. What's that? Hey, now project, I don't know the projections. I don't angazi abo articulation, angazi next. Yeah. Now cula. Ngiba at schools. Now ngenze example yokuthi I'm down the steps. You are here. You need to hear me. Projecting. Yo. Now, so when usese namahlono usaba angeke uzuyenze lento. You understand? So project angithi khona mina ngijwayele. Then I would do bangiphe nje monologue nyana nje ncane. Funda lawo ma line and wenze sure ukuthi ngo 6:30 so abambili or it's because besingena ngo 10. 10, 11, 12 lunching. So after lunch, and then you are given that little bit of monologue. You funde. After 15 minutes, you must know that monologue. And then also share. And then we said, make okay. Now you breathe, you project. Yes. In that good diaphragm bell. Because so you're gonna breathe for it and then you're gonna so I learned there okay. And first character I portrayed one character I think he na 9600 and somewhere there one either 101 or ngakangmazi. Okay. Yeah, I remember Uprati. I think I think she was 102 man, if not somewhere there. I think character now because you're gonna be doing a character so definitely 100% you are so fortunate enough to uzodlala the character. Now umsebenzi wakho ukuthi uthole ukuthi ubehave kanjani. Umsebenzi wakho ukuthi uthole ukuthi usebenza wenzani daily. Okay. Direct izobhala lento ebhalayo but wena upick up ini lapha kulo yami. Yes. What is it that lezi done because ngifuna uyabona ube specific wathi ngifuna udlale lo muntu yes. Mbeke ke lo muntu. Yabona ziphe iduty ukuthi noma ufree nini uhamba uyobheka lo muntu udlalele ngakuleso strat leso umbheke ukuthi umuntu onjani. Uhamba njani? Maphakama wenzani? Yes. That was the first character I portrayed. Okay. And that was 2001. The journey was not easy. The journey was not easy. Still, the journey is not easy.
kuya ngokuthi ubekezela kangakanani and kuya ngokuthi ukhethwe kanjani, because ezinye izinto asizibeki kuzo siyabekwa. Mina ngeke ngayeka mina ku-acting 2007 akunamali mos ngiyapha ngichaza ukuthi siyavuka siyodla siyahamba shiya phansi manje lento funa into ephathekayo sonomntwana now remember so funeka into ephathekayo plus ngithi nabazi bafika bashiye yeah so funeka into ephathekayo manje ukuthi lo mntwana uzophila ngani. Yeah. Now another reason eyangenza ukuthi ngihambe ngenze fashion designing, umama uyathunga. Mama bekasebenza efactory njengoba ngisho, so bekathunga ekhaya anqo. Nakuphela umsebenzi efactory abelungu bamlandela ekhaya. So now umsebenzi uzilethe uze ekhaya. So rather ngisebenze nomama ngiyangcono ngimsize, hence I'm saying ngiyakwazi ukuthunga but ukukhatha ama-pattern akwazi. So fanele push because the journey, honestly speaking, it was not good. It was heavy. Remember, sisemahholweni akuna funding, akuna sorry kuyazanywa kuyapushwa lapho nalapho. Egcineni uyabona ukuthi ayikho into engihlelele. Shiya phansi. That was 2007. 8 because before ngiyeka kulo 2007 beswahamba ngithi bekwenziwa ama-festival competition now. Festivals competition abaperforme right bazowina ini kanje, you understand kuningi. But kwabona lokho kusazoya bo-Grahamstown as festival kumnandi kuyachaza, but at the end of the day if akunamali like into echaza ayichazi. Now ngayeka hlala ekhaya. Then there's this guy, I think 2008 or 2009 early somewhere there. Anglande. Andile Mbatha. Oh yes. No Sibusiso Black Madondo. Just the two Black Nkhohle ukuthi udlala kuphi. Andile Mbatha udlala uBrakhatha ku House of Swede. And then uBlacky bekadlala ku Kingdom. Garden Boy yakho. The guy nje with a beat or dark. They bafuna kithi baze bathola. Bazwa nje ukuthi ngihlala emsimhlophe bafuna kithi baze bathola. Okay, babone umsebenzi wakho laphayana. Yes, babone umsebenzi wami because bengisebenza noBraduma. uBraduma namanje ngisasho banomama nomasisi. I thank them because if it wasn't for them abantu ngaba bangazi. If it wasn't for them no one would know me. Okay. Angazi but ngibonga ukuthi uNkulunkulu wasebenzisa bona for mina ukuthi ngibe la ngikhona. Oh yeah. You understand? Because bakhipha lento that was hidden. And another thing that I thank God for, futhi from distance iloku ifihleke kanjalo. Thank you. And enye into engiyibonga yileyo ukuthi ekuyikhipheni kwabo bayikhiphe senginengqondo. Sengihlakaniphile because ezinye izinto ziphuma ziyabantwini ngesikhathi esirong. Yes. Si end up esiwele entweni ezirong. Izinto ezizoqeda yonke lento. Yeah. You understand? Yes. Because the only thing engayifundiswa yibo isikhathi. Yasigcina isikhathi. You must be always on time. And then akulalwa la kule industry. La kule industry nawuphuza but nawuzenza happy zenze happy but uzihloniphe. Umqondo. Don't do drugs la kule industry because kuningi now you see, and then bese uthola ukuthi nawe personally excuse me you are disciplined. Bafaka discipline kuwe nawe vele udisciplined. Khulisongoko. So nawe uyakwazi ukuthi uthi akutholwa la kule industry. Uyatshelwa ngithi yinto abakufundisa zona. So nawe ufanele uvula amehlo ubone ukuthi ukhona ukuthanda ngoba akuthanda ukhona ukuthanda because I want to you. Ukhona ufuna ukusona like lots of things abasifundisa zona. And believe me mina ngakhetha ukuthi ngihambe nazo. Ngizibambe ngizigrepe. Nomuntu ngimdala bangithole sengimdala but bengibahlonipha because bakhulu game and abantu abangiphethe. So now asikisike fast forward to these two guys abafika bazongilanda. Afike nje uhlelele nekhaya. Made angeke sizwe ngabo.
sizokuthatha ke manje kunomuntu esisebenza naye that is Lindy Mzolo angisisi nje waseKasi naye eMidlands. Now I've moved from eDlamini angithi siyakhula. Yes. Now I've moved from eDlamini 19 kuyo kwaba nama-riots eSouth Africa manje ayaba ka-76 ngihlale eNatali nene ngihlale eNatali 86 87 yeah 86 87 we went to KZN because ngapha kuyaliwa yeah and then 88 came back so yabo ukuthi sihamba siyahlala ke manje yeah but ke just that I think istory sami siso but I think uyangizwa ukuthi so now ekuhlaleni kwethu eNatali bekufanele sohlala vele KZN kabo baba siyafunda stuff so them coming back now going to umsebenzi wami ke manje sengisebenzile noBraduma wangibona wangicela ukuthi ucela ukusebenza nami nalo wangibona in that process yaka before 2007 ngizoyeka yes so laba nasibafika bazongilanda sengihlele ekhaya ngekile ngithi bazongilanda la ku2009 yeah before baba bashona 2009 bayangilanda ngisebenza nalo Lindy Mzolo manje kuba nama women's festival eJoburg Theatre kuningi kenzeka esiyaphusha manje siyasebenza ama festival man ngiyabona nala ukuthi bangilandile labantu ayikho lento ishiya lento mina futhi ngosiyami la ngithi ngiyayishiya khona yabona manje ukubuyela kwami second time definitely I think yayeseyenziwe ukuthi you're not gonna leave now bekezela uzofika la thina esifuna ufike khona sifuna ukubona impatience yakho ukuthi ingakanani manhle okay ngisebenze noLindy I think in 2010 I met this guy angithi ama group awasemahholweni sahlangana ama festival okay ahlangana kumnandi sesebenza so nangu umuntu uyavela man wenzani ngiza ngihlele ekhaya ngenzini sihlangana eshop ngihlele ekhaya man sifuna umuntu ozodlala umama uXolinowa igama lakhe ngithi mina yathi man woza manje siyamfuna uXolinowa usebenza ku production ka Gibson Kent but i production ka Gibson Kent bese iphethwe uLinda sisilinda kanje nembiza bani kusitha Rips bese iphethwe uRips nomntana ka Gibson uFeza Kent now sisi angena ke angena ngiyo replace abani ke ngibuzeni usaphila ngithi akashoni ngiyo replace lo muntu who once auditioned me umama kaSimamoza ngiyongena iphathi yakhe ke manje akekho phela la kule industry ubamba la akekho kufuneka umuntu uzodlala le role yakhe bafike bangitshela angishaphi ngicela angifike 1 2 3 ngikwazi ke umsebenzi siyathora ke manje ke show ifuneka la ifuke yabona siyareheza ke sebenzeka afike umnikezi we-character kuzayithatha nangoku angeke ithathe seka ku-office okay makahlale and yazike ukuthi njengoba ku-office not in a bad way bekamdala mina so bese ngim-understand ucinga ukuba sikwi-competition netodo yimi loyo ngithi no mama bese imbiza umama no mama hayi ngiyakubona ngikujongile phumzela ucinga uzaba mdini awuzuba mdini hawu alright angithanga ngifuna ukuba uye enoshongo bambizile wasabela ubizo bathi lelo sebenza siphushe samba siya eMabana Cultural Center isemafikeni ngisiriyezile nginesolo ngiyacula godi let's dere PPC yabona ngere awulazele but ngiyafika namhlanje eMabana ngiphathwa ama-tonsils nginesolo oh no tonsils lithini nawe uthi ubheka umphimbo like uyalibona i-tonsils ngizocula kanjani ithi intombi yokwabo bendike ndacinga ke bendazile ukuba awuzuyibetha ke le shini lo mama
I guess now you rehearse like icala. Akarehezanga sika kwi-office guys. Okay. But because i-character yakho uyayazi, you can somarise ngizayithatha manje. I can do it now. Shini. Yo, Phumzile Sutefa. Phumzile, yeah, you awuzuqala ngoku teteme. Uzawulungisa lo mpimbo. So now kune-band angithi it was a musical. So it was a very big group. So now here people are concerned, man. Yo. Khona uthenga ama-slap cells. Khona uthenga ama-slap cells. Khona uthenga i-vista sauce. Khona uthenga prepare amanzi. I can't imagine bana umuntu one-idea. Funeke i-performance kusasa umphimbula. Uzawulala ke, uzawulala. Lala Phumzile like you. Noma uyazi ama-tonsils nawuphethe. Uba nelinye ikhanda ofuna imisindo uboneze. Oh kodwa nawe afika ngesikhathi but because God izinto zizenzeka ngendlela afuna ngayo. Siyareheza feza uyasho ngimbonela ukuthi uyagula and but I forced ngareheza. Ayingawalwisa ama-tonsils bathi chillis ngithi sana. Following day it's a performance, then I had to give the best one. Remember phela uthi laba abanye sengibashiyile ne because ngiyabona ukuthi ayikho into ehambayo. Ngizotholwa yilo Noah. Yabona? Yes. Nakangithola no Noah vele igigile yahamba, siyaqhubeka siyayemba. Siyaphusha. Nakhona into ezohamba izophela endleleni man. Izinto zase-theatre zihamba sihambe kanjalo. Understand? Ishow naseyiphelile ukurana kuphelile. Last day ye-show sasiphefomela eWindipro Theatre. Last day ye-show kunenye show abathi Spirit and Bones eke yadlala. So last day ye-show bakhona bazobhekelela i-Spirit and Bones ne bazobhekelela thina umfowethu. So kuze nje cast there was somebody obhekayo deliver, so bafuna i-replacement yakhe. Done. Fike bangibone ubhutike lo umnikazi ngizolisho nje igama lakhe. Afika ngibone ngike ngasebenza naye anyway. So afika ngibone in fact angaze ngasebenza naye. But sike sahlangana kulama festival wethu wase maholweni. Yes. Done. So besihlangana ngoba siba ama group amaningi. So uyawazi umsebenzi wami. Afike abheke nakaqeda. He also has my numbers. Angifonela Maphompho. Hayi Kithapelo. Tapelo now is the owner of Mthakathi Entertainment. Oh wow. Done. And I know him. We've worked together. We've seen working together as we are working together, but angaze ngasebenza naye very close. Okay. Now a company yakhe. Now then yakhe then Gilbert. Okay. Ke batla to replace the late Zama. Okay. May his soul rest in peace. Ya manzama lo thola ngwana man so ke batla to replace a kinal character and so ke batla ro tlondlala yona. Oh, all right, chap. Marina le Afrikaans ka mogala. Yakwazi uprata ke wena ke. Ndandiyifunde ephi ke? Iprating. Okay. Uzawuthini ke ngoku? Believe you me, when into kwe yakho angiyayisho namanje izoyenzeka izoweka ka out kwe yakho. Lo muntu uyahamba ku-maternity leave. Ngina 3 days to rehearse what he's telling me about. Yo, nalo Afrikaans. Ngiyahamba Friday kiwe Grahamstown. Ngirehezela Workers Library, am I right? It's Workers Library lela in Newtown. La opposite yes Workers Library la ngithi Workers Museum. Khona lapho. Yayilana man la Hiyo ngase Skyborn. Skyborn. Dan lapho sikurehezela lapho. Hey. I'll just be honest. I can ebuhlungu nje kongena ecathuleni zomunye umuntu. It's not easy to replace someone. Now remember, bamjwayele. Oh, wena bazoqala ukusebenza nawe. And bazofuna ukuthi wenze the way they were gelling with you. Umusha. Abakwazi ukujela nawe nge-3 days onama. Ngeke. Ayingayilwa man. Uzoflafa. Uzolahlekelwa ama-line, u-under pressure, awunasikhathi esi-enough. Ngapha kuyagigwa, ngapha
kuningi one way or the other khona ngeke ihambe right. Now okay uyangena uyafika uyasebenza nginabantu ke because le industry ncane so sizohlangana sihlangane so nginabantu hayi ngizokusiza sihlale phansi nale accent ya Afrikaans iyafuneka phela ngathi ngikhaladi kuningi okufanele ukufunde within these 3 days and then ngiyagitshela kuyahanjwa fika phambili wena uphumuza abantu because woflafana abantu abaphumuli fanele basize wena ukureheza and now they are used to the show ungayazi show I was in a sequence. I don't want to lie, I did not even know the sequence. But ngafosta ngapusha ngalwa ngoba ngikhumbula first time ye performance yami sasiyenzele Soweto uNkle Tom Mzola. Angiyazi kunomunye umngane wami uyahlupha uCharlie Kabaleke wakampanda. So nobhayizi uzokubhayizisa kakhulu. Unjani kanti? Nobhayizi uzokubhayizisa kakhulu. Wenza izinto wes like wes. Hayibo Futhi akubona ukuthi now zithi siyangena angiyazi khani ngizofunda isequence ukuthi show iqala so it's yaba yadlala wena zithi blackout fanele ngiphume estage athi jika for what? Listen angisazi story now you understand jika khotlela mrawo dilayitsa dikena tshwanetse uthola ukuthi backstage bafuna mina ngiphakathi stage lights on D wonke umuntu abantu abazi show abantu akufanele ngingene nabo eshowini hayi Hlena why esenza kanje? She's like that first time ngingakamjayeli ngahlala ngangamkhulumisi yakwata mina yakwatisa yakwata mina yo ebengikwatile ngafuna ukumkhulumisa guys yakwatisa ukuthi manje basoletho ngabantu uhleli lapha mithi wonke umuntu nazithi lights on boo and bethuka abantu obvious now uzothuka ukuthi mangene khona ngasemnyango icula ingoma icule lo vele ufanele angene namathukuma nicely abambicansi angisuse angibekela so kona it was fun I don't want to lie. So now I started working with Imthakathi Entertainment from 2011. Okay. Now siyaphusha ke manje kuyasebenzeka kumnandi hayi ngokuya nami ngiyajwayela manje show yabona and then ejwayeleni show kwami he introduces television abomzansi bioscope njengoba namhlanje kumzansi bioscope angithi yaqala kubo Sinyaka bo Chico this bubblegum thing la kuzoqala nje into yomzansi yaqala khona ngabo bubblegum lenza lama feature film abo Sinyaka I know bayidle kakhulu Sinyaka the late Sinyaka asabasafaka ama shots ngathi abantwana besikolo yes abo madluphuthu angithi now the opportunity evelayo then he took the opportunity now. Yeah, understand. Right. Now we are shooter. Ubambe meeting kiko shooter something. Kibo mangba bayiphatla nti. Yabona. Vele bese kayishutile yokuqala. So uzoshoot S2 ichimro. It was a comedy. So uzoshoot S2. Yimi ngiyafuna ungena, yabona. Then Mthakathi introduces me to television. That was 2012. I came and ngiyagijinwa ke lapho. Usazofunda na camera usathi athi asikashona camera man mapompoma hey seba power kwa wena usifuna angithi angiboni ukuthi iyangibona ngiyalazi utama sibasha kulento ulibona ukuthi hale iyangibona ubheke hathi usikamshaya either ushaba na or ushaba hlogo yabona like sense stage no right lapha kamampela senza ama film I think we shot 10 at that time bekangakabhali beka sayenza uzokuphi situation something like ad-libbing in improvisation uyabhala ukuphi situation you're gonna create a story now uzokutshela ukuthi hayi mawukhwetsala so and then I don't even know these things counter ukuthi mayithatha ama minutes angaka that's how I was introduced to television but it was ichimro 1 2 no it's 2 3 and then kube Black Door Black Rose bese kube Gaga's Back bathatha 4
kulama film ayi-6 or 8 esasiwashuthile. And then mina kanti ngizothatha le 4 ethathwayo ngikuwo way 4. Wow, you understand, ngikuwo way 4 thathwe ke manje. Now introduction 2012. Okay, Done 13. The very same Black Madondo Sibusiso kunenye show eshuthwayo film abathi Damascus. Mfazi ukuphi njani? Yabona lokho ngachange inamba futhi kuyasiza. Yes. Ukuphi njani? Ngithi ngisekhaya kwenzani ngihleli. No man, kunabantu kunento ephuthumayo la iyahamba. Hlanganisa amaphinifa lapha 2 3 nyana. Ngifuna umama fast quick ngiyazi ukuthi uzoyenza. Ngipakishe. Hayi ngidubule ngiyakhona. Now remember sekuyakhula ngithi abantu seba introduced ku television. Yilo mzansi manje opha abantu opportunity. Yes. Gijime abazokulanda, don't worry, ene kamampela bangilande. Ngihambe ngishutha bekuyini? I forgot. Engikhohlwe igama layo, but I think it was 2013 if I'm not mistaken. You were somewhere there. Shuthe the thing idlule intombazane yakhona beyifunda after. So yabona baphume after benze filming and then yabona sisebenze kahle futhi sihole kamnandi kudlule kuphela. Khumbula ke manje sekuyakhulu. Yakhulwa ke phinde futhi umthakathi abizi sesenza into eso. Truth be told, he's the person ngizothi late Duma Nomazisi introduced me ku acting. Oh yes. Ku acting. Now bakhipha lento eyayifihliwe bayikhiphela phezulu. Abanye abantu bayibona. I understand. Yeah. Now I'm starting ukusebenza ke manje. Sengisebenza nomthakathi. Now remember ukuthi uDuma ufakele yaphuma yasuka la yaya la. Television now isuka kumthakathi entertainment. And ukhumbule ukuthi naku inbox kusazongena bomthakathi entertainment ngicela amanamba akhe. Ngicela ungifake kumthakathi. Ngicela kuningi. Awufuni ukuphendula mara kona kuningi. Yeah, ngifuna ukukhuluma nomthakathi. Umthakathi lisunta uvela ubona ukuthi awuhlanganelwa. Mara kushapha. So now he introduces me television and then angiphinde futhi angilande uBlack angifake futhi kuyakhulwa ke manje. Siyaphakama ke manje uhlangana nabanye nabo. Man, I think into ekhulumela umuntu kakhulu umsebenzi wakhe. Because nangishutha nalaba babona ipotential. Bane film enye ke manje abafuna ukuyishutha. Bayakufuna futhi. Usebakulanda ke ukuthi lalela. I think that's another thing engenza ngabi ne-agent. I don't want to lie. I don't have. But I'm working with different agencies because siyabambisana, but I don't have. Because naga ngifuna uyangilanda. Ukuphi mami wenzani ngikhona. You understand? Now laba sebangibamba manje bashutha nami. Sishutha udadewethu. Kuleyo dadewethu during the process kuvela Makasi story. Angazi ukuthi iKasi story ngene kanjani. Hayi ngikhohliwe mara kusale iKasi story ngingangeni because i-audition yakhona yayiseBraamfontein ngikhohliwe. Angabe lama audition angizijwayelanga lezi zinto mara ngoba ujwayela abantu fanele uattende. Siyahamba bangithathe hambe ngiyoshuta. Siyaqhubeka siyasebenza ngapha sise theater senza ama-set works incwadi abo okonko things fall apart. Excuse me, things fall apart. What siyaperforma la. I went to Pro Theater sibiza abantwana kuyagcwalwa under umthakathi ndawo still. Kulo kuyakhula kuyakhuleka bafethu. Kuyakhushuka ke manje. Lo niyasebenzisana si2. So because ngisebenze nawe kahle and then nalo sekayovule yakhe. Seka uyakubiza futhi. Now you understand ukuthi ngikhula kanjani. Yeah. Omunye ukubonile uyakubiza futhi. That's how ngila ngikhona because of how it happened. Now mthakathi emaphumphumo etsana. Kuyawubadla so. Ju ubuyele ekhaya. Siyaqhubeka futhi sishutha okunye. Uyabona kuyaphaswa ke manje. Truth be told nemali seyakhula. Oh yes. Yabona because besebenza sisachaza ukuthi uzophuma eTV. Manje akusaphunya TV manje sekukhuluma imali. Manje. Nalo uyangibiza kwenzani ubhizi ngani engiyakufuna mama. Yabona kuzo introduce lento yaku Moja Love. Abophuma moye mubi abo ufelani nabafuna abantu na intombazane enye besisebenza nayo nana sisiphumzile kwenzani
next bafuna abantu kunento abayi-introduzayo lana kuMojalavo ufelani ngiyakhumbula ngaqala ukushuthi ufelani bafuna abantu abazoyenza ukhona ngithi yes ngikhona ngibanika amanamba akho nalo Charlie bengikhuluma ngayo Mingas ngithi lo wangijikisa wathi kuyakho naye ukhona he was playing my boyfriend okay yeah yithi siye sidubule sigijime kushuthelwa le instant fike siye sishutha baphathana kahle shama ngifuna uqamba manga siyiphushe lento thande manje channel sefuna umoya omubi manje channel ithi ngwane ngeke ngaba nama episode ayingakhi ufelana yi2 and then ngaba ne episode ka ufelana eyakufelane ngi-introducewa enye intombazane she's late ushone last year baphumphume wenzani ngithi next ngiyakufuna bafuna umuntu ozodlala umama kanje uphuma moya omubi bazokufonela ngempela bangithinte hayi bangilanda bamlanda uyapick up uyadrop understand done fike lapha yana shaya into yakho shaya ispan uqeda uchayisa uhambe ngisasihlelele ekhaya ngizimangalele simakaleni ngene call nakungena icall fona usisibonga indaba she's a writer she's a producer thank you sonke siyamazi ubongekile indaba akafona hallo misibheke kunjani khathi se-COVID ke manje 2020 so you understand ukuthi kule short period long period because it's not short long period ka 2012 being introduced to television ngisebenza nabantu abayingaki so uvesene sengisebenze nabantu abayingaki uyangena uyaphuma and we appreciate as much as imali ingekho that much but uyasebenza and mawuqeda ukusebenza ushiya i-stamp ukuthi and bazophinda futhi bakubize yabona sebakubiza sewuqala manje negotiate ukuthi hayi musubonile umsebenzi wami ukhuphuke yabona hayi manje nawe ngizayibona nokuthi ikhuphula ngemalini wenza njani manje angisakuna agent la siyazikhulumela done right siye fast forward bongekile indaba ngifonela it was 2020 COVID ithi ngibona ngiqala ukushutha Rhythm City kuqala before le Rhythm City yabona lama group ethu asoba ama Facebook wakuma WhatsApp kufuna kumuntu osoy ibrief iphumile uthumela yazi le brief iphume ngiyibone yabona but ngingayinaki until someone I forward straight again this is your character why you audition thumela ithombe manje bafuna ama professional pictures angikwazi ngothatha ngoba ngiyenza njani manje azothi nama professional angithi wena phela babona umsebenzi wakho then bakubize so indaba yama professional pictures ba professional pictures mina ngizokuthumelela lento enginayo nabafuna umuntu bazamthatha thumela ithombe Rhythm City bajabule casting director khona bekukhumuzoti Thweni ona iKTL casting something like that ngifike callback ngibizo audition ngifika ngi-audition ngange-audition i-character kuba isangoma because nalama character yakulandela audition i-character kuba isangoma hayi not this one there's something akibonela ngiyona because sizokwenza isangoma and bese isangoma kunabantu abafuna ukuthi benze izinto zakamampela yabona so yes ibe into enjalo angitholele enye i-character 5 calls okay and isangoma obviously bekuzosangoma manje character ebe prolonged a little bit prolonged so ngivele ngishayele ye5 calls then I am no problem ngishapho asigijime yakhona iprofile angazi kwa profile nihle naza ngithi uzwa ngabantu wenze profile yini ke manje baqala bakutshela ngama professional pictures manje bakutshela ngeprofile yini lezi zinto lezi bakhuluma ngazo afana ne-CV hayi ngibhala omunye umfana athi ayi awona iprofile yakho wena yangihlanyisa hayi mina ngaba ngisasebenzi ngisebenza khona ngeprofile so now umsebenzi ungakanani like my profile ideki ayinayo no overseas by way so ayinayo no she graduated where umsebenzi nje ngwenzile. That's my profile. Now angenza iprofile yakhula ke manje profile Rhythm City. Hey ayagijinywa ke manje. Then nangu sisibo. Oh yes in between the two ukhona into ngishuthi ekuqala kunene because ngiyakhumbula Rhythm City ngathi ngicela ukuyishuta kanti kuzovala iCountry. Oh yes. That COVID. Yes COVID. Yes. So kusho ukuthi ngishuthe housemates before
ngisho housemates before because ngisho housemates before ngiyakhumbula manje. Then usisibongo uyafona, hayi kunjani misibheka ngithi ngiyaphila unjani ma? Ukhuluma nobongekile ndaba. COVID ithini emntwaneni? Ni week enye into ongakazi uyibona. Oh, shena. Ngisukume bongekile ndaba ngiyalazi legama. Ngimi nginyawo. Angikwazi nokubhalansa. Ngiyakufuna ba. Wena ethe kuphuma moya emubi. Ngiri mina futhi ngithi fan uzothi ushayile le ngane. I love you. Ngi-producer and a writer. Kunefilm engifuna ukuthi uzongishuthela. Ngakhiphele kwalo COVID leyo. Phila kalongo. Kunefilm engifuna ukufaka kuyo. So can you give me your email address? Okay, thank you so much. Thumela i-email address, thumela i-script. Ngithi kumntana mi la sizofunda soyi-2. Fanele ngiphume manje ngiyoprinta le script nginomngane one-internet cafe. Uhlala ngale kulela side ebengiriyezela kulo. Oh, hey, nangiphuma look at, okay, mina normally ngiyabahlanganisa boyi-2 because whenever I pray I communicate with my ancestors. Ubabheke nabayi-align abayihlanganisa bayenza ukuthi yona izoyenzeka. Ngiyaphuma ngisacabanga ukuthi ngiyakhuphuka ukuphi ngizofika nini because i-COVID ihambe ikhathaze uyakhathala. Nangiphuma nje 3 houses kunentombazane engijwayele uyaphuma ngemoto. Uyaphi sisiphuma? Ngithi mina akathi sisiphuma uthi John. Job uyaphi? Ngithi ngiyabukeka athi asambe. Je, kena moto. Fike bukeke nasi script khiphana umngane wami lo. Khiphana angikhiphela ama-page ayi-2 phela because kuzobe lapho kube nomntwana. Yes. Khiphe sicede. Manje sisiphuma uzobuyela ngane emuva. Ngirukeke uzongihambisa. So right? Athi la ngibusele ekhaya. Oh manhle. Fike endlini nginikeza umntana wami script akazi next ngiyethini. Thatha iscript lesifunda wena. Asifunde la wena uzosishutha. Funde sicede. Beke lapha yani phepha siye ngithi bamba iphepha ngaleli. Wena bamba iphepha ungabamba iphepha. Ngiye ngibize lo ngithi woza. Siyadubula wena uyafunda wena uyashutha. Thumela lento. Nayihamba after 2 days. It was February. After 2 days, angifonele. Hello ma, unjani ngiyaphila. Congratulations, you've got a character. Oh manhle. Can you talk to your agent? Injani COVID sisingela sosikhathi lesi? Hayi ngizolwa phela uzawufutha uzenza yonke into. Yeah, do that. You better do that. You fight the devil. I had to fight the devil. Yeah. Awuzundivimba. Fondoni. Okay. Yo. You've got the character. Angizazi ke lezi zinto. Ngizwe futhi ngisasho. Angizazi lezi zinto. Dubule. First big job that I got. First 13th episode. Angikaze mina ngathola ifile. Ngihlala sithola i-script manje. File. Usithola i-script sithi now it's him, sisibonga indaba, Thandeka nodada. Nozuko nodada I think. But nje ithi ngibize yabona labo kuphela ya. Abaku of engicabanga ukuthi because usisibonge after talking to her then wathi hayi uThandeka uzokhuluma nawe kanje and then email bangitshela i-rating bangitshela nokuthi nginama calls ayingakhi. Forget I didn't know ukuthi ngilid. Angazi phela ngithi angizazi lezi zinto. I-advert ya-housemate yenziwa angazi. Happiness was first things first. I'm gonna work with people that I know. Oh shena. I normally say angazi imali siyayifuna sonke. But I need more opportunities more than money. Yes. Can I build myself? Ngikhule ukhona ozobona ukuthi ngelinye ilanga uphumzile deserve 10 million. Yeah, understand. Done. You understand? So with or without the agent because umsebenzi wakhe umkhulumelayo. Now siyadubula siyagijima kuphusheke. Sebenza nalabantu ngisebenza no konjusisi bandwena naligama lakhe libaleka. Ngimbeka ku Stokvel. Uyandi. Ku Stokvel uyandi. Yeah, like lalela useduze kwabantu abakhulu wephela ungathi hayi sigijima. Kunabo scene nabo episode angizazi lezo zinto. Hayi mara manje ngoba ngizogijima nabantu abakwazi ukusiza abanye abantu bese ngithi mina sidila kanjani bathumele mina ngenza kanjani. Oh athi senza so
basitshele kahle prior nge-script reading ukuthi abayenza ama-site bona scriptures translated now those are the things ozifunda along the way. Okay. Kuhlala phansi awulali so une-13th episode thing ungena every day. I think I had no I had 20 calls if I'm not mistaken. I had 20 calls, bangicalculatele yona, bangifakela yona round figure, bangitshela ukuthi imali engaka. Ngizothe awukazi usayina i-contract wenzani manje? Lana manje. Na i-contract yakho yela awazi nokuthi kuthiwa ne-contract kodwa. Mara manje la bathi manje la yabona but uyakhula uyafunda at the same time. Fast forward, not kakhulu but fast forward ngimbonga uNkulunkulu. Shute February wonke simqede. Hayi man. Angikwazi ukuhlala ngayenza into yokubonga. La fanele nginoma kanjani ubonga lo msebenzi. Wenze something, yes. I think lo msebenzi ngawuplela nge5 days. 5 days. Mara qala ulungise ekhaya qala yabona. Ayithi umuntu uhamba ngepace yakhe bafethu. Asina competition. Hamba ngepace yakho, uhamba futhi kule lane le obonayo ukuthi ngikhethelwe yona. Angizikhethela ngizibeka kule line. Ngizibeka ukuthi umunye okay, uyagijima nama ngigijima any competition namanje ngiyasho. Nangabe mhlambe khona umuntu ocabanga ukuthi hayi amara baya hawo uyacompete ufuna ukuzenza ubana ngikwazi ngicela ukuyilungisa namhlanje angizenze omunye umuntu ngiyimi. Wena nangabe ubona ukuthi ngizenza ithi angazi but ibona yakho mina ngisikeyeleni yami ngihamba ngepace yami nepace kaNkulunkulu angibekele yona. Ngenza umsebenzi ngibonge kuleyo process yokubonga imisebenzi seyeza ke manje. So uthola i-call ngapha left. Siyakufuna so uthola i-call ngapha. So uthola i-call ngapha. Uyakhula ke manje. Uyakhula ke manje. Uyakhula. Vele umfana lapha athi usizo wakaNkosi. Nakavela umfana sisiphumzile njani Facebook. Ngiyaphila njani. Ngicela ukusebenza nawe. Oh alright child. Kunosisi esibenza naye uJudy Nyembe. Naye ufuna abantu. Yabona you see ukuthi ngisuka kuphi yaphi. Isikhathi sokufuna agent ngisithola nini? Because like usifuna nini vele done. Kunenye ifilimu ayishuthayo eyamabhono idlala ku-SABC2 isibisi on Sekas. Talkie sharp audition ngithumele lo athumele ayibuye message ithi congratulations uthole. You understand? Igama lakho vele congratulations. Kuleyo process usahlela usamangele kugena omunye uyafona naye. Because there's a film engingayishutha abathi umbali bedlala ku-Evot. And then from Evot yazodlala ku-eTV. Nakhona umuntu owangikhasta wathi ngeke ngafuna iFacebook yonke mina. Thiwa siyamfuna siyamazi nomuntu esimfuna ukuthi njani. Abalazi igama but baya umkhohliwe futhi akamazi uyamazi dani mara akazi ukuthi you understand. And then wangifuna wangithola. Nga audition kayi1 kayi2 mina ngine believe e1 mntasekhaya. Na ungilandile it means eyam. The minute ngiqeda ukusubmit izinto zakho ngiyaphansi ngiedolweni ngimtshela uNkulunkulu ukuthi bongeke bayenze bangifune bangithole if it was not mine. Ungikhombe ngomuno because ngibona ukuthi manje sengifuneka la. Done. Qede ngishiye ngiphume edrobheni nangibuye down ngisathi ngiyachecka ukuthi because ubusy casting director. Nangithe phone intombazana yakho nombhalo wakaMthetho. Nangithe phone yazi ngiqeda ukungena ngivula iWhatsApp athi congratulations mama utholile iphathi. Oh hlena. Suka Dubula sihamba kwenziwa i-table read siyenza ama-costume fitting senzani. Uyosebenza noThulani Mthweni. Uyosebenza different faces abantu ongakazi wacabanga ukuthi uzosebenza nabo. You going to work with them again. Leyo nje kuyi-one i-reward uNkulunkulu akunikeza yona. They understand. Fast forward kuphela. Shooting. Nangiqeda ukuforwarda le excuse me on Sekas edlala ku-SABC2. Eyamabhono. Nangiqeda nje ukuyiforwarda kungena i-message. There's another casting director now. Hello mami unjani ngkhona? Kune character sikufunela yona ukudlalela yona. Esifuna usidlalele yona eKugomora. Okay. I was recommended by uSisibonga Indaba. Now you see
ukuthi ngisebenza nge-recommendation nomsebenzi. You were recommended by Sisibonga Indaba, then kanje ngithi okay sharp, thank you so much. Hey, excitement manje izwe igama ko. Yeah. Dubule ikhip ngidubule bafuna umuntu ohlanyayo. Shaye ngithumele 2. Bagcwalisele ba. Can do this message. Athi hayi angakakuthumelela isite. Lelo zofunda kulo bengakuthumeleli. Wena kanti udubula ngani? Mina ngidubule mina. Angathumela isite, mangicela umele isite and then ngizokuthumelela. Okay. And then ngizo-auditiona ngalo. Okay. Papi yani mina. It's fine. So delete. Can you ask? He said, no. It's because you are talented. That's why it was Then E25 is like August 2023. Yeah, 2023. 25 August. We go shoot ale. I ain't telling audition today. But if I got 7 successor, siyam phone. Oh yeah. When they come back. Endleleni ebuya iphone na ngithi. Ufunda ujafila ngithi. Congratulations, you've got the character. 6 months contract. It was going to be August, September, October, November, December, January. Yabona? Angazi but ngiyacabanga in between phela kuyavala. But nje contracted 6 months, the rest of season 3. Yes, ye Gomora. Jabula uphumzile. Hey, fike ekhaya. Bedroom kababa. Bengasahlali la bengihlala eDlamini because I had to move. Manje ngihlala eDlamini angisahlala eMzimhlophe. Angifike ngithi ngeke lena ngahlala phansi ngayikhulekile ngizobe ngisangena. You know why? Whenever I kneel down and pray, whenever I communicate, ngithi ngicela ningipheni character sustainable. Ngicela ningibekeni la ngithanda khona. Ngicela ukuthola i-character la bazongipick up khona. Ngingazigibeleli. Now I got that. Angeke uhlaleke ungathi God, thank you so much. Lalelani nina ma-underground. Nina hlezi nami ngaso sonke isikhathi. Done. Ngizoyenza omunye umsebenzi unga-stress. Shoot Gomora. First salary Gomora ke ngeke ngihlale ngenza umsebenzi. Now I need to. Futhi mina ngiloko ngithi hayi ngifuna ukwenza itiye. But akunatiyo lenzayo la wenza umsebenzi ibonga. Futhi na wenza umsebenzi ungathi uyabonga. Wathi uyabonga abazothi so sharp. Oh, yekubonga. NoNkulunkulu ungamtshela ukuthi uyina, umtshela ukuthi lokho akunikeze khona. Ucela ukuthi aqhubeke akugade aphinde avule eminye iminyango. Believe me so. Iyenzeka kanjalo. Hayi ukuthi ngoba phela ngithi mina ngiyaconsulta ngenzani or ngiyacommunicate. I do pray. You understand? Yes. Ngenze first salary yakugomora ngithi ngisho. Ngene ngiyenze lokho engikwenza ngithi no. Fanele ngenze nomsebenzi. Umsebenzi wakhona nawo ngawuplana nge4 days because nga-offer nge4 ngazokwenza nge8 zika October. Yo. Shaya ngemali yokugcina manje. Ngathi chickens ngathi ngayenza izinto eziright. Angaqeda hlala phansi. Labaqeda ukungiphahlela senze yonke into amakhazini wami. Ngi-invoiceile ke. Nginestress sokuthi konje abantu ngingamemela bazophuzana because ikoso ikhona ngiyayibona. I-drinks. Naqeda yonke into nje. Ifone, I think it was after 7 to 2 nangithi sanangeni. Oh, cabanga ukuthi omunye congratulations. Hayi congratulations vele sengimthulile sengishuthile phela ku Gomora. Okay. Oh Gomora. First day nabangintroduce futhi ngibhekile. Angithola ngimema, ngithola ngibrief. Mara ngathi nje uzohlanya. Uzohlanya mara fanele ulifune ihlanya abantwana basekhaya. Abahlanyi ngokufana phela bonke. So ufuna lehlanya ngitshela ukuthi ihlanya linjani. Yes. Lithole. Yileli elimemezayo noma ileli elizithulela ikuphumelele lodwa manje lithole. Ugele ngihlala naye eJardini umntana kaSisi wami. Athi ngane azingiyacabanga ukuthi because uthi bathi uhlanye so anefanele umfundi angikwazi phela uke-Sterkfontein bantwana ngaze Vescopis. Athi ngibona. Be creative. If you saw or you watched Gomora where I was playing Umampela, you would know ukuthi there's a little bit Gazakhe Mhlobo.
uhlala babafile. Oh yeah. The twitching part. You understand? So now ihlanya. You understand? Look at you. Give that vibe because ikhohliwe. Ibuyise kancane. Yabona? Now you sit down. Kancane. Yabona? Now angisakwazi ukuyeka sengiqalile. Noma ngihlele endlini. Man. Stop it. Now, I need to we rehearse every time. You sit down, you rehearse, you carry on until you get used. Yeah, until you get used to it. No slow, no ucabanga or are the things that you need and sustain that character. Yeah. And konke namanje ngiyasho akusukwazi nokuhlakanipha kwami. Exactly. Konke akusukwazi nokuhlakanipha kwami. That's why ngithi uNkulunkulu ungibeke la kule position ngesikhathi esaziwa uye hayi ngesikhathi esaziwa yini. Wenza sure ukuthi uzongibeka sengimdala senginengqondo sengazi ukuthi into esoyenziwa ukuthatha ama decisions are right. Wise decisions. Definitely. Now I keep on growing. I know I'm being called a celebrity, but at the end of the day I'm just a human being like any other. I know people celebrate me, ngiyabonga futhi kakhulu for them to do that. And they must remember, at the end of the day, sinezinkinga siyabantu siphila emhlabeni. Then ngiyakhula ke kancane. Gomora. Hey, yabona eGomora ike yangenzela umhlolo ngisebenzile. I've worked, guys. If yini enizwayo ne? I've worked, but eGomora ngivuse ebusuku ngahlala ngiyibona ngathi, hey. Oh, like really? Ulale. Hama goosebumps. Anxiety to vuhla. Ukuzibuze. Am I not dreaming? Uyasipa. Uyabona ukuthi yimi vele. Ubheka abantu oactor nabo. Oh, now ubheka ubukhulu bakaNkulunkulu. Angithatha ngibeka. Not the late Mamsonto. Oh, Shena. I watched that woman. Bengimbheka loya mama. Ngimbhekile loya mama ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyohlala naye kanje. Sisebenze sishare dialogue. Oh, Shena. Ohloniphayo umama, osweet umama. Oh. Onothanda umama, angazi mina ngikhuluma ngami. Ungithandile. Let me just say this. Ngathi ngingena studio kuGomora ngiyoshootha. First person I met besides laba abanye because uzozi introduce ubatshele uyenda wena so Thembi said awurinang lo mama. No, but I did not believe it, honestly. She hugged me. I love your work. The question I asked was, do you watch TV? Futhi ukwazi nami like you say that now to people. Yeah. Now lesson yokuthi ungamcabangeli umuntu ungamjudges. Ile lesson nje. Career bheka TV. What yes? Yo, not vele wena ngishift. Oh man. Angiyeke uhlala ungakhali nina mama. Then kuza uMamsonto now. Uthini uMamkhoni? Oh, you killed that character, your housemates. Housemates ile ya 157. Bengisebenza nomntana yakhe ubeku Providence. Umntana yakhe bekadlala I-character yokuba imate bese ama-mate C3. So she was the other maid. I was the maid endala. Bese kuba ne-maid yeSlay Queen. Okay. So umntana yakhe uThando we were working together. Ayo, I would watch you. Natural. That now ayibo bafethu angeke uhlala ungabongi. Angeke uhlala ungabongi. Ukuthi ungconywa abantu abakhulu kunawe akusho ukuthi fika ku level yabo. uNkulunkulu uyozokubheka kuleyo level. Yes. God is going to take you to that level as long as you know how to respect people. Ngifike kuleyo level. Angazore nguyo but ngicabanga ukuthi nguye, you know why? You are there.